wesifazane uthi uphakela umthakathi akakhuzwe ngoba abantu besifazane abahlangene nokuxosha kwakhe abantu bokufika eNingizimu Afrika. Lo wesifazane usephumele obala ekhasini lakhe lika TikTok wagxeka amazwi kaphakela umthakathi indabandaba ngemuva kwenkulumo yakhe ephethelene nodaba lwabantu bokufika. Lokhu kulandela amazwi kaphakela umthakathi lapho athi iNingizimu Afrika ngeke iphathwe izinqa zabantu besifazane. Kuyinkulumo edale impikiswano enkulu ezinkundleni zokuxhumana. Lo wesifazane uthi uphakela umthakathi akakhuzwe ngoba bekusekuhle esaxosha abantu bokufika. Manje uthi inkinga yakhe iqala lapho esefaka abantu besifazane kule nkulumo yakhe. Ngakho-ke uthi akakhuzwe ngoba abesifazane bahlangene nokuxosha kwakhe abantu bokufika. Awuzwele-ke inkulumo yakhe. Siyanicela bantu bakithi besifazane, siyanicela bodadewethu, sicela lisilungisise izwe ngokuthi nivala amathanga. Izwe akalisoze laphathwa ngezinqa zenu. Izwe alisoze lakhontrolwa ngesibumbu senu. Siyanicela enisondelene nalo baba lo Mkhuzeni, Nkosi yami. Mkhuzeni ngoba thina sabantu besifazane ayikho into esihlanganisayo kulokhu ukuxosha kwakhe amakwerekwere. Bekusekuhle sisambuka la tshini ijuvo jenene ehlenyuka njengefinyila lasebusika exosha bokufika kuleli izwe, asinankinga nalokho. Kodwa mangabe sezofaka thina abantu besifazane, cha thina singendawo. Kodwa futhi lento yokuthi izwe aliphathwa ngezinqa, owesifazane oqome ikwerekwere akube njani akakusho yes, kodwa ukusho baba ugcine khona lapho konongo ungakulethe eMnambithi. Ungezi nalo udoti lo eMnambithini usilethele leyo nto leyo uzofa nje kuseni. Ungasiletheni nje thina uzosigcwaneke usitshela ukuthi izwe liphathwa ngezinqa. Liphathwa ngezinqa makwenze njani? Ubani wena ozositshela ukuthi asiqome ubani singaqomi ibani? Lo owaletha amakwerekwere wavumela amakwerekwere ukuthi eqe eze ngapha. Ukhona umthetho mhlawumbe akawubeka ukuthi singabaqomi ke njengoba sebefikile? Ukhona mhlawumbe okuwumthetho nje lapho okwabeka ukuthi cha ningabaqomi-ke? Uzuthi sinijwayeza nalamakwerekwere, sinijwayeza nawo makwenze njani? Kade anijwayela, wanijwayelanga namhlanje, kade anijwayela. Owanijwayeza namakwerekwere ilo wavumela amakwerekwere ukuthi ezila. Yena-ke lo wanijwayeza namakwerekwere. Yabo nje yonke le nonsi oyishoyo, inonsensi leyishoyo uyisho igcine khona lapho konongoma. Komnambithi nje thina ungazizeli nje eMnambithi naleyo nto le uzosigcwaneka. Ungazizeli nje naleyo nto leyo. Ubani wena ozositshela ukuthi siqome ibani singaqomi ibani? Ngoba nina nazi ukuthi namadoda bezulu. Lobo budoda benu-ke bobuzulu nakhona buyinonsensi ngoba okokuqala nje nizalise ekuseni emini ntambama, niyiphika ingane, anondli, anihlawula ingane, kwanina nje like